Umshini wami awulethu umshini wami webaba awulethu umshini wami awulethu umshini wami awulethu umshini wami awulethu umshini wami webaba awulethu umshini wami awulethu umshini. Hawu, kungabe uGedleyihlekisa umfoka Msholozi umhlanganyelwa usebalekile walishiya leli lengabade wayishiya iSouth Africa na? Kungabe ukephi uJacob Zuma ngalesi sikhathi? Amahlebezi sevezile ukuthi usethe cababa eSwaziland kuKing Swati eMaswatini, kulapho sedingise khona uZuma asehleli khona ngokukhulu ukunethezeka nokungasabi, ngoba mehlele eSwatini ngeke ethintwe ilutho, ngeke lithintwe ilutho. Ungafika amaphoyisa noma imaphi ngeke menze lutho, ungafika ne-FBI yase-USA ngeke menze lutho meke eSwaziland. Ake sithathe lezi ndaba ngikutshengisa ukuthi why bengeke bemenze lutho. Phela sokhumbula ukuthi uJacob Zuma okade umengameli wezwe iSouth Africa ubhekene nengwadla yamacala ahlukahlukene. Ubizelwe kwikhomishini kaZondo lebhekele ubanjwa kobhongwana kombuso, i-state capture, unamanye amacala futhi abhekene nawo lawo okuthengwa kwezikhali nenkampani ekuthiwa iThales yaphesheya. Nalo lelo cala ebefanele lihlale ngenyanga le esiya kuyona enguMeyi. So kuveleke kuSunday Times ukuthi uJacob Zuma uselishile kuleli useke eSwaziland. Siyazi phela ukuthi uJacob Zuma umengameli uJacob Zuma noma iformer president yomngani omkhulu nenkosi yamaSwati. Nangobuhlobo ke obukhona phakathi kwabo bobabili ngokuganiselana, and siyazi ukuthi baganiselene. So kusho ukuthini ke lokhu? Uba ngempela uZuma esethe cababa eSwaziland, kube kusho ukuthi ngeke besenzeka lutho, ngeke senzeka lutho, sizohlala lapha nethezeke, ngoba ngokomthetho sisekelo wakulelalizwe uthi inkosi uKing Swati akuvumelekile ukuthi engaboshwa, akuvumelekile futhi ukuthi engabizwa njengofakazi kunoma yiliphi icala. Shuthi engenza noma yini, noma yipi offense, noma yiliphi icala, ngoba siyakhumbula ukuthi naye uKing Swati unamacala amaningi implicated kuwo, kodwa ngokomthetho uyavimbela ukuthi engaboshwa noma engashushiswa kulelalizwe leli, and ne-international court ngeke imenze lutho. So uma uZuma ezwana nomuntu ovele izwini lakhe kuyena okukhalisa isicathulo angeke enziwe lutho, maningi amathuba ukuthi mase lapha ngeke esenziwa lutho. Siyakhumbula phela ukuthi uJacob Zuma neKing Swati bake bavela futhi emahlebezini ukuthi ibona abashushumbisa abasiza uGaddafi owayefunwa i-International Court ukuthi ebaleke futhi efihle nemali, kwashushumbiswa imali. So kaningi ukuthiwa imali igcwele emzini ukaZuma osenkandla kaDakudunuse, abanye bethi hayi cha bobo, imali yahamba yothukuswa eSwaziland. So angazi bafowethu yabo, it's so complex lento le, ngoba ngempela ukuthi usehambile and uyimisela ngokuthi engaphinde buye, ngeke siphinde simenze lutho, noma ngeke kuphinde simshushise, ngeke phinde futhi ephenye, ngeke phinde futhi echaze lutho, ngoba ngeke ethintwe umuntu umeli lapha kulelalizwe. So zisho njalo ke indaba bafowethu, soloke sithi nje sibheke ngehlo lokhozi le ndaba lesibona ukuthi kwenzakalani, ngibuye ngilo ngithi chu, nginitshela ukuthi hayi manje engathi sebuyile kulelizwe lakithi, uzophendula noma uzovela enkantolo noma hayi akasabuyi nomphela. Siyabonga kakhulu ka sebesubscribe ku YouTube channel yethu. Siyacela bafowethu abangawo subscribe besubscribe. uNkulunkulu anibusise. Igama lami nguSkhulu Khomo. Thank you so much.